Okusho ukuthi umyeni wami njengoba ngishilo ukuthi ubesebenza nje umsebenzi wokuthi siphile. Kodwa manje kwa umawakhe kwanyamalala umawakhe. Yeah. Sangazi ukuthi kwenzekeni ngaye ngoba bekumama obesemdala. Yeah. Safuna emaphoyiseni wangatholakala. Kwathi kusuka kuqeqi ekhaya sekunendlu engavulwa. Khona la uganele khona. Yebo, khona la ngiganele khona. Yeah. Kunendlu nje engavulwa ayakha. Ayivulwa, akafuni ukuthi sivule. And ngapha uma akekho. Walahleka wangatholakala. Lendlu yakhe uma esasekhona. Lendlu yakhe uma esasekhona. Okay. Yeah. Yaba ukuphela kwabo kuphela noma wanyamalala ekhaya. Wangatholakala ukuthi uyipi. Lena bakasha la kabenze yaphuza umlaza ngameva lena bendlondle nophaphe ekhanda enhlana sezantsi efundazweni zonke ekhona eNingizimu Afrika. Le iBlack Live TV gaba lohlelo ke impande ezama Africa sidingida sijula sixukuza ugebhezi zama uhlubuhlu bekhasini sibheka nje ukuthi abantu bakhuluma ngani ngezinto ezithinta isithwalo nemithi nokuthakathana iningi kodwa sizokhuluma ke sizwe ukuthi bathina abantu igaba lami ke sichaka ngwalapha kaloqa qhubeka subscribe ulike ucomment ushare mangenzeka manje sibona emgwaqeni kanza kwethu asibingelelane sishare uthando kuhle nalokho siyakuthanda kakhulu singelo dabeni lesizwe ukuthi engabe sihambele sethu namhlanje size ngani uzothini kuthini sabona bhuti njani sikhona njani siyaphila yeah mntakama ngiyazi ukuthi amagama enanifuni nawo kahle kodwa ke singayazi ukuthi mhlawumbe sisi ungwakuphi ukhulelephi nendawo sizolezo indawana nje usisi uqhamuka empangeni sure yebo ikhona likhulele khona ngifunde khona vele ngifunda amabanga aphansi phela yebo ngangaqhubeka right emndenini wakho ke sithatha usibeke benibangaki uzala emndenini okanjani ophuwa orich ophanda nendawo ukuzaleka kwami ngizelwe emndenini ophuwa ngalendlela kahle abazali bami angibazi okay angibazi mangizwa ngogogo umama nje owafike wangishiya ekhaya ngiyingane sure yebo ubaba wami ke washona ngimncane ngikhulisa ogogo yebo so nje ekhaya ke vele bekuyibhedela kakhulu ngafunda ke amabanga aphansi ngicabanga ukuthi ngagcina ka grade 7 yeah yebo ngigcine ka grade 7 ngangakwazi ukudlulela eHigh school ngesimo sokuthi kwakufanele ngizame ukubheka amatoho ngisiza ugogo ekhaya angikwazanga ukuqhubeka nesikole so nemangaka wena wedwa nje imina ngedwa ngoba ukhona ubhuti wami kodwa angimazi mangizwa kuthiwa ukhona ubhuti wami kodwa angimazi yebo so ngikhule nje kanje ngingedwa uyingane nje nogogo enogogo nje abantu abasondele nabo duze engabazi kodwa ezwa ngendaba babe khona noma bakhona ngiyezwa ukuthi nginayo ifamily eningi kodwa akekho nomuntu owake wazama ukuthi angihlanganise nayo ngixhumane nayo ifamily yami kodwa ngiyeza ukuthi bakhona bakubo kama wami kodwa angibazi ukuthi balaphi futhi nangesimo sempilo abekho bad ngasemalini mangizwa okay bakhona ikona ukuthi angikaze ngihlangane nabo kodwa ke ngiyafisa ukuhlangana nabo ngelinye ilanga so yonke lento njengomntwana ekhula ikuphethe kanjani ihlalise kanjani esimeni sokuphila ingiphethe kabi kakhulu yabona nje ngiye ngithi mase ngibuka abantu behleli nama families abo
nango Christmas kuba buhlungu kakhulu kumina ngoba nogogo wami usashona so nje mina sengumuntu ongena family ongasenali imumva ongasenali phambili uhleli nje lehleli khona kubuhlungu kakhulu lokho kumina. Sure. So uthe mawukhula ke empangeni wakhula kwafika isikhathi sokuthi ugogo uyadlula umuntu ade uncike ngaye. Yebo. Yaqhubeka phela impilo. Yebo impilo iqhubekile ngathola umuntu engizwana naye. Okay. Yebo lo muntu wakwazi ukuthi avele ekhaya oyisakhona kugogo ngaleso sikhathi ngoba wavela kugogo wami. Yebo wangishada njengamanje ngihlala naye nezingane. Yebo ingane. Umyeni kahle kahle. Yebo umyeni wami nezingane zami ezo3. Yebo. Hayi mphuthume nishaya 3. Kanza kona nje. Sifuna ukushesha siqede. Okay. So eganeni kwakho ke sewuthola umyeni impilo yaqhubeka kanjani kwenzakalani kuphi nobani? Impilo iqhubeke kahle ngoba ngifice umyeni wami enomawakhe. Sure. Ubehlala nomawakhe. So sakhula sonke ngahlala nomawakhe ke enakekelwa yimina. Naye angazi ke umyeni wami ngase sidini lakhe abafowabo nosisi bakhe angazi ngizwe ngabo umuntu ebengimazi ugogo. Okay. Lokhu yena engifike ngahlala naye. Nawe ubuhlala nogogo ngapha. Ngaphinda ngapha futhi yebo. Ngazohlala noma wakhe. Kanakekela yena ke nezingane zami. Kodwa nje impilo le engiphila manje compare nale ndala imnandi kakhulu lesengiphila manje. Ngibona. Yini enza ukuthi imnandi? Angihlupheki. Hayibo. Njengoba kade ngikhuliswa phela ugogo. Yeah, so lana nje kumnandi nginayo umuntu onginakekelayo ngiyadla into engiyifunayo ngaleso sikhathi. Yeah, so lapha yabe kunzima ngoba umuntu kwesinye isikhathi ubebuya lale engadlile ngisho ukudla impilo nje ibinzima kakhulu. Mina ngifuna ukuyithola la ukuthi njengoba uncombo bomnandi lento nje umkhwena wakho kanti wenzani usebenza? Umkhonyana wami khona ifirm ekade sebenza kuyona. Shuthi ngingasho ngithi uyakwazi ukusave. Okay. Ngoba ngikhuluma nje manje unamatekisi awu10. Kodwa kulamatekisi awu10 angitholi kahle ukuthi uwathola kanjani ngoba umsebenzi wakhe awusebenzayo awuhole ngaleyo ndlela. Hayibo. Awunayo imali. Andijona uyoshama savings should phela untshembo ngempela lo mbali. Kahle kahle yona into engenze yangiletha la namhlanje engifuna ukuthi ngizoyikhuluma. Woza nazo. Okusho ukuthi umyeni wami njengoba ngishilo ukuthi ubesebenza nje umsebenzi wokuthi siphile. Kodwa manje kwa umawakhe kwanyamalala umawakhe. Sangazi ukuthi kwenzekeni ngaye ngoba bekumama obesemdala. Safuna emaphoyiseni wangatholakala. Kwathi kusuka kuqeqi ekhaya sekunendlu engavulwa. Khona la uganele khona. Yebo khona la ngiganele khona. Kunendlu nje engavulwa ayakha. Ayivulwa akafuni ukuthi sivule. And ngapha uma akekho. Walahleka wangatholakala. Lendlu yakhe uma esasekhona. Lendlu yakhe uma esasekhona. Okay. Yaba ukuphela kwabo kuphela noma wanyamalala ekhaya.
wangatholakala ukuthi uyiphi. Okay. Iyona into ke engilethela leyo engiphatha kabi ngoba nginensolo ethile. Vezwa yini insolo? Yini osoyizwile enza ukuthi ube nensolo? Shuthi nginezingane ekhaya. Sure. Ingane zami zincane. Zike zikhulume ngokuthi zibona ugogo. Zibona ugogo wazi kungithuse lokho ukuthi ugogo wazo zimbona kanjani ngoba phela ugogo wazo waduka zingekho. Lo munye nje umdala wesamncane kakhulu nje akamazi ugogo. Kodwa zike zithi ingane ibona ugogo kade ivakashele zidlala naye futhi ungangazo ngisho zimlinganisa amazilinga manje lokho kuke kungithusa ukuthi kanjani. Mazisi sibona ugogo bedlala nogogo. Yeah. Leyo nto ike ingithuse kakhulu ukuthi kwenzeka kanjani sibone ugogo ebe anyamalala zona zisancane. Sencane phela. Yebo. Yebo. So iyo ke lento engithusayo. Okay. Nengenza ngisabe. Wenze njani after lokho uyizwa lento yengane wambuza umkhonyana ukuthi ungabe kwenziwa yini lokho ithini irespond yakhe mawuthi umbuzi? Ngike ngimbuza umkhonyana ngaye ugogo ukuthi kodwa wase uthula kangaka kwagcina kwenzakaleni ngogogo. Yeah. Akaphumi ke neanswer lapho straight. Ushona le nale mangabe ngibuza. Akukho nje angitshela kona okuqondile ngogogo ukuthi kwagcina kwenzakaleni ngaye. Akangitsheli. Sure. Usala nje udunguza otweni. Ngiyadunguza nje manje, ngiyafuna and futhi ngizimisele ngokuthola ukuthi kahle kahle ngempela kwenzakalani ngogogo. Ngiyafuna ukwazi. Wena after uzwe ngengane yonke lento ikhona into oyenzile mhlawumbe ukuthola iqiniso ngayo yonke lento noma mhlawumbe kuphelele enganeni nje? Ikhona into engike ngazama ukuyenza. Yeah. Le engisaba nokuyikhuluma ke njengamanje. Yini ngalikhuluma? Inzima yona. Kusho ukuthi ngeke ngazama ngaya kulendlu. Yeah. Le kade ingavulwa. Iboshiwe yona ngamaketanga. Kusho ukuthi wathi ubaba engekho esaye ngasemsebenzini. Ngathi cha. Namhlanje ngiyayijuba. Ngiyaya kuleya indlu. Shuthi ngathi ngizama ukuvula khona. Ngafica ugogo phakathi. Ngamfica ugogo ekuleya indlu. Ugogo lozala ubaba wethu. Yebo, lo wanyamalala. Hayi. Okay. And mawumfica phakathi akasekho kulesimo sethu. Yebo, uyabona ukuthi umuntu ongasaphili njengathi. Akasaphili njengathi. Yabona ukumbona kwami namanje ngisathukile. Umbona kusiphi isimo ukanjani? Useyisilwane. Usephendula isilwane. And into eqale yenzeka la ekhaya. Angithi ubaba unamatekisi. Sure. And la matekisi njengoba ewu10 angimazi makhenika mina. Angikazi ngizwe kuthiwa kunetekisi kumakhenika. Hayi. La ekhaya. Yeah. Kodwa la matekisi noma kuthiwa uzwile mhlawumbe ukuthi khona efile edinga ukulungiswa. Uvela uyibona isilungile. Ingene kade ifile like. Ingene kade ifile. Ahleze clean la matekisi. Hayibo. Kodwa uwazi ukuthi awashwa nini. Angikaze ngizwe kuthiwa ekhaya washa ayowashwa. Ngisi noma ngibuza odriver laba bawa drivayo akekho akwangitshela wathi uphume ekhaya wash. Cishe kube nabo badidema ubuza bona bayithatha washwa. Yebo. Bazi ukuthi mina ngiyazi. Kanti mina ngazi. Nasekhaya siyapheka. Ngikushiya ukudla.
Mase ngithi ngiyafika ekudleni angikufice lokudla engisuke ngikushiyile. Yona yonke leyo into engenze ngaba nensolo eningi. Kanti ubaba wala ekhaya usebenzisa umkhovu. Baba kwakusho uthatha umawakhe amenza umkhovu wakhe. Yebo. Uthathe umawakhe wamenza umkhovu. Umawakhe uye lo sisebenzelayo la ekhaya, uye lo wenza lama tax, uye lo waqinayo, uye lo wakhandayo. Umama wakhe omzalayo. Ngenkathi wena ufika uzogana la ekhaya ubudlelwane bababa wakwakho noma wakho kunjani? Kokwengane nendodana noma kwengane nje? Mina ngangibone ngathi bo right. Noma ke phela ke uyazi nawe ukuthi umzali nengane kubuye kube khona lokho. Yebo kukwebhana. Kodwa ngangakaze ngicabanga ukuthi usengaze enze into enzima kanje. Ngangakazi and kwayimina manje ngiyasaba ngoba umuntu okwazi ukwenza umzali wakhe lento ayenzile ngiyini ke mina engangizali. Ngiyini. So lento since wayibona akekho umuntu oxoxe naye ngayo. Akekho ngiyaqala namhlanje la. Ngoba ngizofuna usizo. Besimeni seyingane ngoba uthi ingane bezimbona kokho njalo since wona sohambile wafika wambona usabuye ezinganeni. Siyasho ingane siyambona ugogo. Athini baba? Ubaba into avela angayinaki nje leyo ayizibe futhi angayithathi notice. Yo. Akayithathi notice ubaba. Mangimtshela ngithi baba sizame sisikume siza ukuthi izingane ezikhuluma ngani. Yeah. Hayi lonto akayithathi indiva. That's why sengivele ngayisukumela mina. Ngoba vele futhi senginalo ulwazi lokuthi kwenzakalani la ekhaya kodwa yena akaza ngimtshenile akazi ukuthi sengiyazi into ayenzile. Azange notice ukuthi wavula lapho. Akavangi. Ngenza sure ukuthi ngivala ngale ndlela avale ngayo. Akanothisanga. Wakushiya nje ukhiye nje angazi wawukhohlwa nathi uthi kwase kufanele ukuthi ngiyibone lento ngoba akajwayele nje ukuthi awushiye phansi. Angazi ngale la ukuthi kwakwenzekeni. Shuthi ngoba kwase kufika isikhathi sokuthi ngiyibone le yanto engiyibonile. Lesona sibona wona lapha masikubona sona sithuki siya manje. Sama nje saqonda sangibuka and nami ke angivangize ngiyimi isikhathi eside ngoba ngangisaba. Nami ngathuka. Ngabona ngaqede nami ngabaleka. Ngavala ngoba nami ngathuka ukubona lento engiyibonile ukuthi kanti sibheka kangaka umuntu nangi umuntu lapha endlini and uyambona umuntu ukuthi akasaphili njengathi. Yebo kwelinye izwe nje. Ahamba kulona. Hayi leli. Ugogo since anyamalala kwaba unyamalala nje wafuna lokho kufuna kwaphela kanje la kubanga nje kubheka nanokuthi mhlawumbe washona emakhazeni tonto. Sabheka yonke indawo emakhazeni ebhedlela sabheka kodwa sangamthola. Sangamthola. Kwasho ukuthi ngangazi noma mhlawumbe uhanjelwe ingqondo ngoba vele bese kuumuntu omdala. So nami nje ngavele ngangazi ukuthi kwenzakaleni. Sure. Kwaba nje ukuthi ke siyayeka nje kanjalo. Na ukuthi vele into eyenza ukuthi siyeke vele ubaba wekhaya naye lento le akayikhuthalele kangaka. Akayikhuthalele. Yes. Yebo mina ngifuna ukuthola ukuthi njengoba njengamanje adusho ukuthi lapha kwakho nicapho nakusale right. Mawuqhathanisa impilo yakho yakudala nale esenisewazi ukuthi ugogo wenziweni lapha. Ubekaphi umqondo wakho la? Hayi ngiyabona ukuthi kusho ukuthi umyeni wami usebenze ngomawakhe ukuze sithole yonke lento esinayo ngoba lento esinayo ama tax amaningi kangaka iqhamuka emva kokuthi kunyamalala ugogo. Konke lokho esinako kwenziwe ukuthi kunyamalala ugogo. Kodwa yena saqhubeka nefamily yakhe noma wayeka ngoba phela ama tax nanka maninga enza imali kuphilwa kahle ekhaya isidingo sokusebenza engasasibona. Ngakwe side lakho ke ukufuna ubaba waqhubeka wamfuna abantu bakini.
Yebo kona ngizamile ukubafuna ukuthi phela nami bese ngingekho ngale ngoba vela ngibazi and sengiphila kahle yabo ayisekho into engidinga kubona ngoba vele bangilahla nami ngavele ngakhohlwa ayibona ngoba vele ngathi uNkulunkulu usengiphile na indoda ngiphila kahle kanti angazi ukuthi cha engathi angiphiwanga ke uNkulunkulu le kugejile. Sho manje unayifiya ukuthi one day ungavuka nawe uyinto efana nogogo? Nginayo that's why ngize la ngizofuna usizo. Ngifuna ukuthola iprotection njengoba ngila. Mhlawumbe ngithola inyanga ezongiqinisa. Angazi ukuthi amaphoyisa ngingakwazi yini ukuwa involve wona angangisiza kanjani. Kodwa kumele ngiqine ngoba leya ngifuna ukuyibhodloza. Ngiyafuna kwazi ukuthi kunomuntu lapha endlini. Ukuze ugogo ezokwazi ukuthi angcwatshwe kahle ngokuthula ngoba vele lapha ya akayena umuntu ophilayo akasekho. Ukuphela nje ukuthi usetshenziwe ukuthi abe nje akube ngazi ukuthi uyaphila kodwa kahle kahle akasekho. Yo. So since wenza yonke lento awuboni impawu nje ekhombisa ukuthi umyeni wakho uyasotha usuyibonile lento. Unako ukusola. Ngike ngibone ukuthi khona into ayisolayo kodwa nami phela ngingakhombisi. Ngingakhombisi nami. Yebo ngingajampisi ngoba nami angisabuzi manje kakhulu ngayo ugogo. Sengayeke ukubuza ngoba sengifuna ukuthi ngizenzele mina. Njengoba nje la ngizofuna iprotection. Kodwa kona ugogo ngifuna ukuthi aphume lapha ya. Ntangama asithemba ukuthi usizozotholakala futhi ukwazi ukuthi nawe uyithi ukuphephile kule nkinga obhekene nayo. Hayi. Ngiyathemba njengoba sengifike la ukuthi ngizoyithola le protection engifunayo inyanga nje ezothi ukungiqinisa ngikwazi ukuthi ngikhiphe ugogo mhlawumbe mangenzeka inyanga nayo mayingakwazi ukungisiza ukuthi kube iyona ezokhipha ugogo lapha ya ngoba ngazi ngempela mina ukuthi yini engangisiza ukuthi ugogo aphume lapha ya ngoba nami lo yamyeni ngiyamfuna and ngifuna kahle kahle ukuphuma kuyena. Sure. Yebo ngifuna nje into ezongenza ukuthi ngiphume kuyena ngoba ngiyambonga asiphephile kwayithina nezingane. Akukho ukuphepha masingakwazi ukuthi sihlale nomuntu okwazi ukwenza into enje ngoba kwa family yakhe le engekho angazi ukuthi yayapi mhlambe uye futhi mhlawumbe usuka kude nalento yakhe bezama ngenzeki. Yebo bezama ngenzeki waze wenza ngogogo umawakhe thina bethu nani kungenzeka nalokho sengihlezi ngicabanga lokho nje ngabona into enjeya ngabona ukuthi kungenzeka ukuthi uyena lo ifamily yakhe ayikho nje mhlawumbe imkhuba yakhe. Babaningi abantu lapha ekhaya abathi siyathanda nathi ukuba namadoda anemali. Umyalezo wakho wona so experience into enje angisho ukuthi ningabantu abafana labantu abangenayo imali. Niyabadeserve impela abantu abanemali kodwa yipi into ongacebisa ngayo umuntu wesifazana afuna iqaphele before avume ukuyikhombisa lo muntu onemali? Into engaba cebisa ngayo uma ngabe especially kumuntu manizojola nje nithandane engenamali sekuyaba kuyasuka usenemali funakala uthola ukuthi lo mali uyenza kanjani ndlelani. Uyenza ndlelani ungajabulelweni ukuthi udla izambane likaPondo ongalazi ukuthi liphumaphi ngoba nalezi zinto zokuthwala zinento zakhona engekho right engalungile. Yebo yona imali ikhona kodwa nje isiphetho sazo asikaze sibe sihle hloba sikaze sibe sihle ngoba kugcina sekuthwele ngane vele ke futhi kusuke kuthwelwe ngane nina labahlala nabo. So nje ngizocela ukuthi umuntu angajabuleli ukuthi mina nginendoda enemali angayazi ukuthi imali iphumaphi. Sibonga kakhulu babukeli beBlack Live TV emakhaya sithemba ukuthi nilithamela udaba lethu naluzwa nabezwa abantu bekhuluma namuzu siselidalula udaba lakho njengoba lunjalo. Mina nasihlangana e-comment section siza ukuthi thini imbono yenu niphawula nithini kodwa ningakhohlwa engazazi ukuthi niqhubeke nilike niview nje ivideo yonke niyibuka iphele gologoqo iyona into ezokwenza ukuthi umsebenzi wethu uqhubeke uye phambili. Kama lami Kicks Chaka ngokaluqa le impande zama Africa kanti le channel iBlack Live TV sale kahle. The Black Live TV.